Haleluya. Sengithi asingaculi bazalwane indlela eyodwa. Akangilekelele. Haleluya. Ngesaba umthetho kaNkulunkulu. Ngiyakubaleka kanjani ngosuku olukhulu olwamadala sengiya kuphepha kanjani ngiphathe Ngiphathe ngomusa ngomusa ngiphathe ngomusa Msindisi ngiphathe ngiphathe ngomusa ngomusa ngiphathe ngomusa Msindisi ngiphathe ngiphathe ngomusa ngomusa ngiphathe ngomusa Msindisi Haleluya. Haleluya. Uthi umhlabeleli ngesaba umthetho kaNkuluNkulu. Ngiyobaleka kanjani ngosuku olukhulu lwamacala? Ngoba kukhona usuku ongeke ukwazi ukubaleka ngalo. Kukhona usuku noma ngabe buhlakaniphe kangakanani kukhona usuku noma ngabe wena buyiqili kangakanani uwazi ukuvika konke ukwazi ukuvala konke singaboni thina kodwa kunosuku la ungeke ukwazi ukulibalekela haleluya okubalulekile ukuthi lona loyo impilo yakhe ayinikele kuNkulunkulu ngibingelela obaba ngibingelela ubaba uDlamini ngibingelela ubaba uMbanjo MC wethu obaba bonke ngibingelela omama intombi insizwa usonto sikole worship team usiphe egameni elihle lenkosi ethu uJesu angisukumela omningi ngizomukela umama ugogo Khambule amen uthe akayena uma akayena umama usewugogo sizomamukela esasho ukuthi usaze entabeni usazothi ukuba kanye nathi kule ntaba ayibonge inkosi ngibonga uNkulunkulu bazalwane owayisiza impilo yami ngelinye ilanga ufakaza into engeke iphele baba umbatsho ngiyengixakeke mengabe abantu basahobile abantu abasha ngemuva kodwa uJesu uyasindisa uJesu muhle ngibonga uNkulunkulu bazalwane kulezi insuku ezidlule bengizindla emoyeni wami enhlizweni yami ukuthi ukukholwa Akukona kuphela asigcini ngokuphakamisa isandla sithi samukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yethu. Kodwa ukukholwa yiloko okwenzayo. Ukukholwa kuyinkambo. Ayibonge inkosi. Ulithi izwi lenkosi ekade lingihlupha kakhulu. UPaul eyala uTimothy. Ethi Timothy kuyoba khona isikhathi La bantu bozifunela abantu abayokhuluma ngokuthanda kwenhliziyo yabo. Kodwa wena Timothy shumayela ivangeli. Kuyisikhathi noma kungesona. Ayibonke inkosi. Kuyokuba khona isikhathi labantu ababe bengafundi ukutshelwa. Uma mzodwa nje besakhulumile, esakhuluma ngabantu abasha, ngiyazi ukuthi ubuhlungu. Ayibonke inkosi ngoba abantu abafuni ukutshelwa. Kule ntaba mamzodwa iqiniso nje liyaphuma. Ungakhathazeki ukuthi wonile, ungakhathazeki ukuthi ngikhulume kabi. Sizokwakha ibandla. uNkulunkulu uzokwakhela lakhe ibandla. Ayibonke inkosi. Sizokwakha ibandla ukuthi umuntu ngempela siye sikhulume lento ukuthi mase sisendlini yesonto sifanele sihlale sithobe silalele uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi kuyoba khona isikhathi. Kodwa usethi uPaul mina ngiqedile ibanga lami. Haleluya. Ngigcinile ukukholwa. Ngase ngiqeda ibanga lami. Ngalukulo kuhle. Haleluya. Asigcini ngokuphakamisa isandla. Siyalwa endleleni silukulo kuhle. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa sihlangabezana nenkinga enjani, kodwa silukulo kuhle. Ayibonge inkosi. Kuke kwaba khona mamzodwa ngesinye isikhathi uNkulunkulu akakhuluma nami. Kukhona mangabe uzwa ngegama lakhe abantu abade bekhuluma, uzwa ukuthi hey kwathanda ukuba buhlungwanyana. Kodwa uNkulunkulu wathi angivula uMatthew chapter 5. Hallelujah. Wathi nibusisiwe. Uma benithuka, behleba, bekhuluma kabi ngegama lenu. Nina jabulani nithokoze. Thina bazalwane siyakhala bakhulunywa kabi ngathi. Kodwa lithi izwi lenkosi thina sijabule, sithokoze ngoba umbuso kaNkulunkulu ungowethu. Haleluya. Enhlizweni yami ngiyambonga uJesu. Wayisiza kakhulu impilo yami. Ngihamba endleleni ngiyamesaba uNkulunkulu. Ngihamba ngiziqaphele endleleni. Kuhle ukuziqaphela uma umzalwane. Kuhle ukuziqaphela ukuhamba kwakhe endleleni. Uqaphela ukukhuluma kwakho. Uqaphela ukuhamba kwakho. Uqaphela ukuthi wenza kanjani endleleni. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu enhlizweni yami. Asikho isono esincane. Kusakhulunyiwe izolo. Asikho bazalwane isono esincane. Hallelujah. Uthi omunye usisi uNkulunkulu embulela umbono kwashona omunye usisi owayekholwa kakhulu emthanda uNkulunkulu enza kahle emsebenzela uma lo sisi eseshonile uNkulunkulu usembula komunye usembone sekesihogweni usethi inkosi ngoba ubekholwa nje ekholwa kahle kuthanda enza konke wathi uNkulunkulu ngimkhuze several time haleluya ngithi akayeke ucela kumuntu osebenza esibhedlela imithi haleluya isono nje ongasinakile Mangabe siphathisa nje sisuke siphathisa umamshangase esebenza eGrace. Uthi hayi ngoba mina ngiphethwe iBP mamzodwa awubangiphathela amaphilisi eBP. Awuyanga wena esibhedlela. Usuyantshontsha. Ngoba ngeke aphume naye phambi ngeke aphume nakho phambi kwabaphathi bakhe. Uzokufaka naye akushutheke. Angithi sizwile endabeni ngensuku edlule ukuthi kumanje usister ephuma nemjovo. Kusho ukuthi konke lokho akuvumelekile. Isono bazalwane siyafana. Haleluya. Enhliziyweni yethu asikhulekele ukuziqhelisa. Umcebo isicebo isono esihlulayo. Unikela impilo yakho kuNkulunkulu. Uthi Nkosi mina ngihluleka lapha. Ungahamba endleleni ufakaze kumamnandi kanti wena kunesono nje sikhutakutayo. Ukuba sengathi wena nje sekumnandi kuwena. Sekukuhle konke uhamba naso ufakaza naso udumisa naso ushumayela naso. Haleluya. Isono siyaqetshwa. Inyama mihlupha uthi inkosi inyama yami iyangihlupha. Nginsizwa impela kodwa inyama iyangihlupha. Ngumntamusha impela kodwa inyama iyangihlupha. Haleluya. Unikele impilo yakho kuJesu. Uthi inkosi mabala wonke angcolisayo umphefumulo wami ngihlanze kuwo namhlanje. Haleluya. Ngoba bazalwane siyahamba. My Jesus, sikholela ukuhamba, asikholela ukuhlala kule ntaba. Sikholela ukuthi masihamba emhlabeni samukele samukeleke la siya khona. Haleluya, sithola imqhele esifanele, silukulo kuhle, silukulo kuhle. Uthi muqedhe ibanga lakho uzuthi ngilwile kulo kuhle. Ungazilweli wena, ungathi bekhulunywa ngegama lakho uvuke inyama ibe ngenkani ufuna ukuzilwela. Haleluya, ilomazi asenhlizweni yami uJesu ngiyamthanda. Sikulwela uceba isono. Haleluya, sisicebe isono bantu abasha. Usurvive endleleni muceba isono. Sasurvive ngokuceba isono. Saya kubakhokheli. Ngezwa usho ukuthi ngizwe inyama ivuka. Akulona ihlazo. Ngoba uSathane iyona indlela alisa ngayo abantu abasha. Haleluya. Mama wena kube sengathi kulula ushaya konke. Haleluya. Ushaya konke ufithize ufithize kanti uyahluleka endleleni. Isono siyacetshwa. Ulaka bomama liyacetshwa. Bobaba ulaka liyacetshwa. Uze kuNkulunkulu uthi Nkosi nginolaka. Usicebe isono. uNkulunkulu uyasiza. Yena usiza ngeqiniso. Inkosi imbusise. Amen.